Sanibonani molweni abusheng dumelang, siyanibingelela futhi sanamukela ku-channel yethu izinto ziyenzeka. September ukuthi nonke niyaphila, niphile nje. Siyabonga kakhulu kubo bonke abacindezele subscribe. Siyacela ukuthi noma ukuthi ubungawacindezeli ucindezele ukuze ube ngokuqala ukuthola izindaba ezobe siyiposta okanye amavidiyo ezobe siwaposta esemasha. Siyabonga kakhulu. Namuhla sizokhuluma ngendaba ezithinta abaculi bethu abangaki abayi4. Oqala sizokhuluma ngoKhuzani kanye neGcokama Elisha, bese sikhuluma ngoNjoko kanye noMdumazi mfana phansi emkhanya kude matuba tuba konke moya exoshwa awusoma kodwa. Futhi soba sikhuluma ngabo ekuthenini ke asiqale la uqaleni. Futhi into eyenzekile nansi uKhuzani uke wayithunjwe ipostela ngomhla ka14 uthi uposta ama-plans okanye izinto ayifisa ukuthi ayifeze ngonyaka ka2020 lapho khona desho khona ethi ufisa ukuthi kube kanjena-ke okay post ngeke ngifunda ipost ngqo ukuthi betheni ipost bisho kanjena-ke ithi ngonyaka ozayo ikhaya likababa lizobe selibiyelwe nge-wall fence ezobe inama-light wonke amakhona omuzi bese ngicela laba abambayo bezongigubhela i-swimming pool. Izingane zethu zibuye zidlalele kosofa. Ayikho into engiyifisa njengokwakha ikhaya lakithi empilweni yami. Imoto akazi yaba yigugu game yedlula ekhaya. Angeke ngihambe ngeAustin Martin izindlu zibe zikhahlelwa ngamambongolo ikhaya lingabiyiwe. Angeke ngihambe ngeLamborghini ijike ilale phandle ngingena garage. Ngifuna ukuba isibonelo esihle emhlabeni ukuthi ikhaya liyisiqalo sezinto zonke. This is my plans for 2019 ukuhlobisa ikhaya lakithi. Ngiyabonga ukungeseka bathandi bomculo wami. Anyone owazi umuntu obiya kanjena DM. I need the professional one. Also emaila imibukiso yakhe to this email khuzani@indlamlenze.com #29 November 2019. Ifundeka kanjalo. Wahamba isikhashana nje hawu insuku nje zantathu kuphela. Thiya kusuka lapho kwase sekuba ukuthi Igcokama Elisha ngomhla ka17 lavele lenza isimanga lavele la poster. Boom, iposter yini? Iposter ku Facebook naloyo futhi. Iposter isithombe sakubo kunjena. Lapho khona futhi kunombhalo othi mawusho kanje. Kunjalo ke uma inkosi awukhulumi kakhulu kodwa uyenza nje. Bese uzithulela izinduna lisabalalise uqala indaba. Lo muzi kababa ngawubiyela ngawufaka ne-swimming pool ngenyanga yedlule. Ngiqeda ukuthenga i-Range Rover kodwa ke angiwushuthanga futhi anginazo nezithombe zawo efonini yami ngoba vele ukuchoma ngaqeda ngakho kudala. Angisayidlali le midlalo yama-Amisha. Njengamanje ngilungiselela uDisemba. Kuhlale kuphithizela emzini kababa emdletsheni kusuke kuphambana izimoto egcekeni. Abantu batheleka ngobuningi bezokotha inkosi yomculo nengezo. Kumele bafike kuhlelekile kumi nesecurity esangweni. Uyabo? Mhla ka6 December liyeza Igcokama Elisha. Lihamba ne-DVD entsha. Ya, iposta njalo Igcokama Elisha. Ake udlulise ukubuka kwakho ngokubuka competition yabo ukuthi ngabe isahamba kahle noma ngempela vele kwenzekalani kwabaziyo ke mhlawumbe ngoba kungenzeka abanye bethu vele beyongazi ngempela ukuthi kwenzekalani ukuthi lokho kwaKhuzani kungemuva noma ngaphambili kokuthi Igcokama Elisha selikhandile lapha noma seliyenzile wall fence yalo ngoba empeleni akekho bazi ngoba nje empeleni bonke bashaqekile abantu. Uma ukuthi ubuwazi ungashiya comment yakho usho ukuthi ngempela yimuphi owenze iqala ipost kaMthandeni ibikade isima kanjani ifike ngoba lokho kwenziwe noma ukwakhiwa kwe-wall fence kaMthandeni yakhiwe after ipost kaKhuzani nokwanye before ipost kaKhuzani kuze sizobona mhlambe nje khona i-role model yomunye lapha phakathi kwethu. Yabo kodwa ngisho ukuthi ngithini lakho kodwa mina ngokubuka kwami ngibona sengathi i-competition inhle manje ngoba egqugquzela ukuthi kwenziwe izinto ezinhle abantu bakhe makubo yabo into kanjalo. Siyabonga kakhulu i-competition. Ushiya i-comment yakho na uvola ukuthi ubona kanjani bese sidlulela kwesibili indaba yesibili ethinta uMdumazi kanye noNjoko. Into eyenzekile-ke noma ngithi le ndaba isuka le kwipucuzeko Masande Festival yango-2019 lapho khona okokuqala ngqa emlandweni bekade kudlala ulive uNjoko kanye noMdumazi. Cabanga okokuqala ngqa beqala ngqa ukudlala ulive kwipucuzeko futhi kwipucuzeko kade kubhekwe abantu abaningi-ke nje empeleni kwangama-competition amaningi abantu babewabhekile noma bewakhanda abantu abalandeli bomaskandi empeleni. La khona eyokuqala ekhandiwe official kodwa kwakuyiqhude lahamba nobahubhe wahamba nalo ngevoti iqhude umncintiswano wawina ngevoti wahamba nawo bese kuba wesibili inkunzi ka-live leyayibhekene noDlubheke kanye noPotso. Kwakuthiwa khona kufuna ukubuka inkunzi ka-live lapho kodwa uPotso awazange aperforma kushuthi kwagcina lapho nayo ibhuntshile futhi ngabonakanga ukuthi ubani impeleni ungqo live. Kwasedlulela phambili-ke kwabukelwa uMdumazi kanye noNjoko. Ijaji kwakungabalandeli-ke bomaskandi ngoba engekho official yona kodwa ikhona abalandeli njengoba kwazi ukuthi abantu laba bayangcweka engomeni. Shuthi-ke sewuphinde kanjalo-ke futhi seyiphinde zaqhathwa kuthiwa ibhekane futhi i-spotlight izobe
esikuzona njengoba kuyo umcimbini olandelayo njengamanje ozobe thiwa kuzo azidlale ulive umcimbi. Igama lawo lomcimbi okuyimbizo kaZibandlela Maskandi Festival ozobe unge-30 November ku-2019. Lo mcimbi lona ke uveze umhlengemali okuyi-event promoter ke manje. Futhi event promoter yona evezile yathi Mdumazi versus Njoko. Iposte ku-Facebook yasho kanje. Iposte wathi Mdumazi versus Njoko live performance 30 November 2019. Waseqhubeka ethi ungabe ngenze iphutha elikhulu uma ngingabongi uDlubheke noPotso ngokulwa nezingqondo zabahleli bemcimbi ngokubaculela kahle uma benikwe ithuba lokwenza i-live performance. Lokho osekubenze bathathwa njengezinkunzi zika-live. Njengomuntu okwaziyo ukubheka izinto ukuthi uma zinje zibhekephi, ngiyakusho namhlanje ukuthi eminyakeni ezayo kuhambe ezinsizwa zingabe zizeqashelwa i-miming kepha ziqashelwe u-live kuphela. Nokuyinto enhle-ke leyo. Nina enikwazi ukuxhumana nalezi nsizwa ningidlulisele ukubonga okukhulu. Nisho ukuthi inhle lento yabo beqhubeke njalo. Nisho ukuthi mthe bangu-Team A. Namhlanje ngizonethulela u-Team B ku-live performance okungumdumazi noNjoko. Yize ngazi ukuthi ngidlala ngomdumazi uma ngimqhatha noNjoko ngoba umdumazi umculi onekhono kanti uNjoko umculi onothando lokucula. Mhla 30 November kuqhathwe labafana ukuba bakhombise izwe ukuthi ubani inkunzi ku-live performance kubona. Ngizocela ke nazi ukuthi umdumazi uzomhlula lona akaqhathwe naye bese ebhonga ebheke esicocweni. Ngizocela uTeam A usheshe ucacise ukuthi ubani onamandla kunomunye ukuze onamandla amafishane ehlele ngezansi kungene isilwane esimadlele. Abantu bathenge amathikithi beze bezohleka ekaBayanda Mvelase isiyehlulwe onkosi ngengane kaBaba uBayanda ekade echanasa yonke leminyaka. Ngithule ngibuka ithi iqhuba inkunzi kanti iqhuba inxaha. 1 2 3 izolo besiku1 namhlanje siku2 sasa sithi 3 liyaduma. But ngizonitshela ntambama ukuthi ngempela yintoni lena izayo. Nisho lo ukuthi uNjoko uzosimela lesilwane esimadlele ku-live performance. Bebuza ke lapho ukuthi ngempela uzosimelana. Nawe kusungakhomenta usho ukuthi ngempela uma ubuka vele ubani la uzophuma number 1 ku-Team B ezibhesi ka-live ukuthi ubani uzophuma number 1 ku-Team B njengoba esho umhlengemali uMfokamthembu ukuthi uTeam A usukhompithile ngokwawo manje sisiya ku-Team B. uTeam B nawo ke kunjoko noMdumazi kuyoqhathwa kubo siye sibuka ukuthi ubani inkunzi kubo. Usungashiya i-comment yakho ngezansi bese thina nawe sidibana ngokuzayo.